Ngesibhakela sayibuka imhlola. Awamadoda amadala dudula nangesibhakela sayibuka ifilimu we. Awamadoda amadala dudula nangesibhakela sayibuka inqaba. Ubaba ushace ngaphansi nempandla yakhe, ngiyakutshena phela. Ubaba uDlamini engaphezulu, awu kuyaluza intshebe empini. Abakhuzi bayahleka, ungazufe jibini. Awamadoda amadala dudula nangesibhakela sayibuka inqaba. Awamadoda amadala dudula nangesibhakela sayibuka imhlola. Ubaba uMajole ngaphansi, awesethwala izandla ejabuze. Lokho ekuthiwa nje bayeke, lokho ekuthiwa. Ayibo, wasuka kangaka nje indaba. Ngivele ephathini ona. Awu mngani, usangitsheni ngani ukuthi usuya ephathini khona besizohamba sobawo sobabili. Yazi mina nginikhohliwe bangani bami. Hawu, ukhohlwa umngani wakho, ngathi kuhle banje sinawe. Next time ngizonibiza nje bangani bami. Bekwayaba vele lowo phathi. Kwakweyamngani wami lo ngangifunda naye esikoleni. Uba igama lakhe lo mngani wakho ofunda naye? Nawe baguguda bonke indaba. Eke asike indaba zamaphathi asinaka nje alright. Hhayi ungasayibala leyo leso sigebengu, ingcono nje ukuthi bamshisile. Musani ukukhuluma ngendaba yabababuhle, yazi ibuhlungu leyo nto ngoba umntwana womuntu ushonelwe ubabakhe. Hhayi kulungile-ke mngani, kodwa nje lowambulala nje benza into ezinzima kabi lapha emphakathini. Bambulele kahle, ngingaze ngiyombekela indaba ethuneni lakhe. Othi ngishiye kahle bangakade ngihamba. Yambala, ngafonelwa uwena. Ini uRani ushonile. Ngikhuluma nje. URani wenze njani? Mfethu ngifonelwe umngani, uRani ushonile. Uthi uRani ushone kanjani? Anginawo ama-detail, sazobuza. Ya baby kuyazwakala yini? Sawena sifeba ngizwa yini? Ya wena, ubiza ba ngesifebe. Ngibiza wena unenkingani? Ye wena ungalingi ungiqathakele la oqala ngazi. Bekuseyangideleli. Konke engifuna ungenzele yona. Hayi, angizenzi lezo zinto mina. Ekusewena hlama ngikuncengi phela. Ufuna ukungibulala wena, angizenzi mina lezo zinto. Hayibo, yini vele wena ufunani kumina? Ngithelalela la wena, ngifuna ungisebenzele khonto engifuna ungenzele. Ngithe angifuni nje awuzwani. Mawufuna senze ibe nzima lena. Ngiyacela ngiyacela cela ungangibulali. Yini le ufuna ngiyena? Ayikuhleka. Loma yini? Ufunani-ke kumina? Wangitshela. Ayikhuleka ngeke ngikwenze lutho konke kumele ungenzele yona. Kodwa ngeke ngiyazi, ngeke ngikwazi yazi. Lalela, njengoba ubuso bakho bubuhle kanje kuzoba mahlibidli uma ungafuni ungenzela ngokuhle. Okay-ke khuluma-ke kodwa lento mengingeyona yesibhamu. Angithi uyabazi usizo. Hhayi ngiyamazi ubhuti Alonke. Okay. Ngifuna ukuya kubona. Uyipimpi. Ungitshene zonke izinto abaziplanayo ngathi. Hayibo, uwena lo sebenzela uRhino lo sefile. Ya, kodwa ungalingi ukuthi ibhosi yami ifile, ikhotheme. Wangitshena-ke ngizokwenzani-ke lapho? Uzoshiya ngazi ukuthi khona umfana othandane naye lapha. Omuphi ke lowo mfana? Awuzozibonela wena ngizibele uyabazi abafana base. Hayi cha ngibazi. Ngifuna ugenele umfana ekuthiwa uLazi-ke, vele uyathula loya mfana. Ulazi, ulazi ngiyamazi nje. Ya, vele uyathula loya mfana. Ngifuna ke wena namhlanje ntambama. Uye kubo. And futhi okunye-ke hayi uzozicabangela-ke wena ukuthi uzongena kanjani or otherwise ngiyakugqashula. Hhayi-ke ngizobona khona-ke. Abantu ababulela uRyan ngizobamba ngokwami and one by one. Bangabulela wami ubhuti. Ubhuti wami. Yabo la bantu ababulala uRyan akona qinisile sobabamba. Bazi simele siqale umnyaka. Manje isipani esiningi mfethu, wena uqinisile. Uthwele umhlabathi ngesifuba manje sekuyimina ibhoza yakhe, sekuyimina engishaya umthetho la. Nawe kube sekasile. Mfethu ngiyakuzwa-ke mfethu, sure. Nababheda abakumnandi bengenza ngingedwa ngeke ngizwe ngala. Mfethu isikhathi sokuthi simtshele manje ucebo lakho ukuthi uRan sebophile. Yeah, uqinisile kona. Kumele ngabe sihamba. Hola madoda. Sho sithini madoda? Size ngendaba ezibuhlungu. Angabeki usisi wami ukuthi usenkingeni. Indaba ecishe ifana naleyo. Yaqonda ukuthini vele? Hayi mfethu, uRyan, uRyan. Hayi bo uRyan unani? Khuluma nina ma. Ish, uRyan useshiyile. Yabo ini? Ya, uqinisile uRan seshiyile emhlabeni. Yo yo yo, inina kodwa. Ya ndoda uzengani namhlanje? Hayi bengidlula nje ngasale sengibona nina. Alright, kuhle insizwa. Senze kahle-ke madoda saqedwa ngale nto. Ya kona kuhle. Ngalaba abasele sizokwenza njani? Uyayazi kona uqinisile inkosi. Hhayi sikhululeke okwamanje, konke kusahamba ngohlelo. Hayi kona kuhle sengifuna ukuqeda nje ngakho. Ngike nime kancane, kodwa khona lami la ngiphuthumayo. Sokuthi uvikele usisi wakho uRyan njengoba uRyan eseshonile. Mfethu, sekumele ngivikele usisi wami. Le nto le ayikho inhle le kwenzeke kubhuti wami. Uzokwenza njani ngababulali? Ndoda kumele ihlanganise iqembu laRyan uhlasele. Wena nje zingekho izikhala. Konke lokho kushiye kuNtando, mhlawumbe uNtando wazazi ikhala. Okay mfethu ngizezwa ngayo. La ngizoqala phi usizo? Ya. Bazoplan. Okay kushiyele lokho kumina. Mina ngenza sure ukuthi asisuka kuleyo ndawo. Mina ngizobe sengilapho nje ngokushesha. Hayi kulungile. Hayi kulungile mfethu. Laba ngicela yamazinyo Ukuba kanye ubaba. Hayibo. Usizwe unengane. Hayi uhlala la nje uma ujika nje yabo uzokwehla ngomgaqo ujike nje umuzi lo uzobona unovawo nto okupendwe okuphinki ya ilapho kuhlala khona baba. Usizwe unengane. Kumele sisuke. Hello, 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 ma. Bamba izandla zami kunini yagcina. Sengidlula inyanga nyanga ezimbalwa ngingakubonanga. Bamba izandla zami kunini yagcina. Khuluphela ungami. Yayinhle into yami. Bamba izandla zami kunini yagcina. Hello, hello, hello ma. Bamba izandla zami kunini yagcina.